you know it. What I know. Nabantu abekho namhlanje. Akusebenze yiyo. Sesithola bangaki wethu? Sesigcina lo muntu eNigeria. Hayi bo bengiqala engakayana. Hayi sesibina lapho. Kodwa ke silinde ke mhlawumbe abantu baseza. Ake silinde nje impela. Sorry. Awuzile ngapha bakithi futhi. Sawubona futhi. Usisiminenhle enhle lohamba noNothando. Sithunywa ka Department of Health. Sithunywa uhulumeni bakithi. Siqoqe bonke abafuna ukusoka sibhala amagama waphansi bese beyosoka. Ubhuti ngabe sesokile kodwa? Yebo sengasoka ke Nothando mhlawumbe menifuna ukungiphinda ke kodwa phela ke. Hawu. Funa simphinde? Uyawazi plonto. Hayi ncese sengasoka. Engani Misa uthi ngeke ungishiye wethando. Awu kunini isimindi la? Yona usuhamba kancane. Hayibo. Nabantu unomathe. Unomathe. Makhosazana. Njani? Siyaphila njani? Ukhuluma noThando Sibiya uminenhle. Sithunywa baka Department of Health. Bathi ke siqoqe zonke insizwa sibhala amagama phansi la bese ziyosoka. So sisubhuti ake simcele bakithi ukuthi igama ngabe ba sase sibhala eyosoka. Yini ukusoka abantu abami? Yilapha lo muntu wesilisa sobemnquma khona phambili kwenzela ukuthi phela yabo. Yebo. Imkhuba Indlela phela sekusiza. ngabe ehlule egoli mina ngabe ehlule egoli uthi uvuka nje mina ngifica kumina esinomjovo ungazi kwenziwa imkhuba Sizwa wena. imkhuba kungavuka obaba ovuka ibaba Kubalekile nje ukusoka. hawu ngeke abantu abami ngeke imkhuba salani salani imfundo yezizwe salani Hawu. Kanti afundisekile nobhuti? Afundisele ne. Hawu, kusekhona abantu manje? Wethando. Hey, abantu asibathoni namuhla. Yo, ngaze aba nosolu namhlanje. Hayi office kuyabhora ke namuhla abantu abekho. Ngiyatshela ndoda ngimqedile lo wamuntu ngimqedile. Hayi yabona nje la akhona ngineshow akakwazi ngisho ukushanela. Akakwazi ngisho nje ukusukuma uyothatha ispoon emsamo. Yawe ma okay ngizokufonela back la. Hayi bo bhuti sijahilile. Yebo Sawubona futhi. Ukhuluma noThando Sibiya nominenhle. Sithunywa ba Department of Health. Basi nje siqoqe zonke insizwa la sisubhuti asike simthathe naye simfake la eyosoka bakithi ngabe ubhuti uba. igama usipheke kodwa sengisokile. Hawu bhuti ngimthembi. Hayi ungeke phela sidala abantu. Wayisela umuntu omina. Hayi sengisokile ngempela. Hawu ngeke khomoni. Ibhluke phansi. Ibhluke phansi nje. Hawu ngeke kadlane nengane. Uzofanele umthembi. Ufika zomcheck. Phansi ibhluke futhi. Hawu bhuti kuyashesha isikhathi kulate manje. Asibambe. Hawu singadlala lapha. Hayi bo button lipi. Usho ukuthini sismart lipi? Hayi bo lipi. Congibuyisa minenhle. Hawu. Kanti ibulala ngani ingane ngempela? Usisi asho ukuthini lamazwi wakho manje? Hayi bo. Hayi bo kanti into encane. Ayisoxosha emsebenzini. Hawu Sesisho siyaxolisa. Ngicela ngibhale, awuzobona. Livelele ngekho. Uqedela Siyabonga. Awuhamba bhuti siyabonga. Siyabonga isikhathi. Ingakho phela usisi bagcine bethathe la abangaleni. ngibhale. Akasale sehamba into encane siyabonga into encane bakithi. Hawu. Ngiyaziqeda ingane ngalento le. Akabonakali. Akabonakali shimo. Hawu. Yo. Hayi into encane ngiyazi. Kodwa nje sibonga ngoba sisinde kulela bhinqa lelexi sifuna ukushaya. Yo cha ngize ngababona. Yosazi namhlanje. Ungayisho phela le kodwa leli Nigeria siqale ngalo. Yo. Ake siye lunchini wethando. Hayi umuntu usebenzini namuhla. Ake siyophumula. Engani Misa uthi ngeke ungishiye